Sanibona sinibingelele ku-part 8 la siqala khona emzini ka-Marcy ngesikhathi ethatha izinto afuna ukuyiwasha ekufaka kwi-laundry basket ehamba nakho. Eqhubeka uMarcy ehambe ethatha ezinye izinto zonke ey'faka ku-basket ukuze akwazi ukuyiwasha e-laundry room. Waqhubeka ehambe kuthatha okunye one by one. Uthe uma esedlula maqondana ne-office lika-Randall ngoba uRandall kwakuwumuntu owayesebenzela ekhaya. uMarcy ebuza kuRandall ukuthi u-right yini. Uthi uRandall ngi-right kodwa ngibhizi. Wathi uMarcy kodwa lihamba kahle usuku lakho. Wavuma uRandall. uMarcy wabuza ukuthi awulibuzi ngani olami ukuthi linjani. Ethi uMarcy ngoba ubujwayele ukungibuza ukuthi usuku lami linjani. Wathi uRandall ungangisukeli Marcy ngitshele ethi ngibhizi. uMarcy wabuza ukuthi kanti kwenzakalani ngesikhathi engene ebeka i-laundry basket. Wathi uRandall angikho emudini yalento namhlanje. Wathi uMarcy ngifuna ukwazi mina ukuthi kwenzakalani. Wathi uRandall akho lutho. Wathi uMarcy mina sengikwaze for 10 years sengishade nawe 6 years. Ethi ngiyakwazi ukukubona uma kukhona into ekhona. Ethi usuhlukile Randall kwenzakalani. Ethi futhi ungangitshela ukuthi akho lutho ngoba ufike ube ngathi u-enjoy sex ngikhise phambi kwabantu kodwa masisobabili ayoyenzi leyo nto. Wathi uRandall ngithi akho lutho. Wasuka uMarcy waqonda kuRandall wafike wahlala wakhona kuRandall ethi khuluma nami makhona into ekuhluphayo. Ethi ngisho kungathiwa yini ekuhluphayo sodila nayo sobabili ngoba ngiyakuthanda. Wathi uRandall ngithe akho lutho. Wavele wacasuka uMarcy wasuka phezu kaRandall. Waqhubeka uMarcy ehamba nobasket wakhe for ukuyowasha lezi zinto ayey'phethe. Wavula umshini ngekhathi eseyifaka phakathi emshinini impahla kodwa wanothisa ukuthi isikibha sikaRandall sinuka i-perfume ka-Alex ngathi esihogele esiphindaphinda uMarcy yezwe i-fragrance ka-Alex inuka esikibhini somyeni wakhe. uBradley wayethulethela unkosikazi wakhe i-breakfast in bed wafica ukuthi u-Alex usevuke wendlula umbhede. uBradley wabuza ku-Alex ukuthi usevukeleni elikanje ethi uzama ukumspoila. Wathi u-Alex ngeke umsize ukulala kunezinto ekufanele uzenza futhi une-appointment nodokotela. Wathi uBradley ngaphoxeka-ke bengithi ngikulethele i-breakfast in bed. u-Alex etshela uBradley ukuthi kuyobuye kulunge next time. Ethi uBradley yazi ukuthi ngikuthanda kanjani. Ethi u-Alex ngiyazi kodwa sikhona nesidingo zongibuza leyo nto. Wathi uBradley ukuthi ngifuna wazi ukuthi ngiyakuthanda. Wathi u-Alex ngiyazi. Ngesikhathi ethi uyahamba uBradley mbamba ethi ngifuna ungitshela ukuthi ungithanda kangakanani. Wathi u-Alex uyaphoqeleka ukuthi ahambe bazobuya babe nesikhathi sonke bendawonye. Wathi uBradley kulo nyaka akafuni i-surprise birthday party kodwa ufuna ukuthi baspende isikhathi ndawonye. Wathi u-Alex ngiyazi ukuthi usafuna ukuspenda isikhathi nami okwamanje but kusafanele ngiye kwi-gynecologist yami for i-appointment yami namhlanje. Ngenkathi uthatha isikhwama sakho u-Alex ethi uBradley angisatholi ngisho ukhisi nje ngesikhathi ehamba u-Alex ethi uzothola uma ngibuye. Waphuma wahamba u-Alex wasala uBradley wayengasekho right. uMarcy wayephuma emzini wakhe ngesikhathi ehambe yangasemzini ka-Alex. Kanti no-Alex uzothi uyaphuma emnyango bahlangane noMarcy bafike babingelelana ngenkathi uMarcy ebuza ku-Alex ukuthi bangakwazi ukukhuluma. uRandall wabezwa bekhuluma ngesikhathi ebalunguza ngewindi ebabuka bemile ngaphandle bekhuluma. uMarcy wavula izandla wathi wozongihage Alex. u-Alex wadideka ehleka ngesikhathi uMarcy eqhubeka ethi ngihage Alex. Nangempela wasondela u-Alex bahagana noMarcy. Bathi sebehagene wathi uMarcy yazi nokamnandi perfume yakho Alex. Wabonga u-Alex ethi ngiyazi futhi ukuthi ayitholakala ey'ndaweni ey'ningi ngesikhathi embuza ukuthi uke wasondelana noRandall. Wathi u-Alex kanjani. Wathi uMarcy cha ungangizwa kabi angisho ukusondelana ngisho ukusondelana mhlambe noma umhage. Waphika u-Alex wathi cha akaze amhage. Wathi uMarcy ngeke kukhona into e-wrong la. Ngenkathi uMarcy ekhipha isikibha sikaRandall esikhwameni enikeza u-Alex ethi ngicela ungitshele ukuthi i-perfume yakho le Alex. Ethi uMarcy sinuka wasinuka u-Alex embuza ukuthi uke wamhaga noRandall. Wathi u-Alex Marcy kwenzakalani. uMarcy wathula wabuka u-Alex ethi kwenziwa yini le-perfume inuka esikibheni sikaRandall asigqoka ngaphansi kweshethi. Ethi uMarcy bengizojabula ukuba uthe yakho le-perfume ngoba bengizokhululeka ngazi ukuthi uRandall akangichitheli. Ethi uma ukuthi uthi akuyona eyakho kusho ukuthi uyangichithela uRandall ngicela ungitshele ukuthi eyakho Alex. Wathi u-Alex kungenzeka ukuthi eyami. Wathi uMarcy ngicela ube ne-show Alex ukuthi eyakho ngoba uma kungayona eyakho kusho ukuthi uyajola uRandall. Wathi u-Alex Marcy mngani wami ehlisa umoya ngithi yazi ukuthi le perfume ayitholakala ey'ndaweni ey'ningi so eyami leyo perfume. Wathi uMarcy okay kusho ukuthi wakwamhaga wavuma u-Alex. Wathi uMarcy wangikhulula-ke manje bese ngithi uyangijolela uRandall. Ethi uMarcy uma ucabanga Alex angangijolela noRandall. Wathi u-Alex angicabangi kanjalo. Wajabula uMarcy wathi ngiyabonga mngani wami futhi nami ngiyamazi umkhonyane wami uRandall ngeke azayenza leyo nto. Wakhokha umoya uMarcy wathi wangikhulula. Ngenkathi sebehamba behlukana uRandall wayebalunguza ewindini. Ahamba u-Alex eyongena emotweni yakhe ngesikhathi noMarcy eyongena kweyakhe. Befike bedumisa iy'moto zabo bey'hlehlisa bephuma. Khona lapho kwakhala iselfoni kaRandall ngenkathi eyiphendula uRandall. Ebuza ku-Alex ukuthi benikhuluma ngani. Wathi u-Alex besikhuluma nge-perfume yami enuka esikibheni sakho. Wabuza uRandall ku-Alex ukuthi utheni uMarcy. Wathi u-Alex uthe uMarcy kungcono ngoba eyami i-perfume ngoba ukuchaza ukuthi awumjoleli ngoba mina ngumakhelwane. Wathi uRandall hayi kungcono. Wathi u-Alex ayikho into engcono la Randall. Ethi Randall ngeke ngisakwazi mina ukuqhubeka nokwenza lento. Wathi uRandall okay. Wathi u-Alex ini uthi okay. Wathi uRandall ngivuma lokho kushoyo ngiyakuzwa. Wathi u-Alex
ungavele usho kalula kanjalo nje wathi uRandall ufuna ngithini ngoba ufike uthi asiyeke lento ungicasukela uthi akufuna ukungikhulumisa kuyaba futhi ngolunye usuku ebusuku uzoyiqhamukela endlini yami yamathuluzi uyayiletha wena. Wathi uRandall ngikhathele labo on and off bakho mina mawuthi asiyeke kulungile asiyeke. Wathi uAlex lalela la Randall hamba uyofa ngoba nakho wena uyakwazi ukuqamba amanga kunkosikazi wakho nakumkhwenyana wami. Wathi uRandall ubungifonelelani vele. Wathi uAlex kanti yini inkinga yakho namhlanje Randall? Wathi uRandall inkinga yami wena Alex ngikuthanda ngale ndlela ukuthi angikwazi ngisho ukubuka unkosikazi wami. Wathi uRandall nawe Alex kufanele uzazi ukuthi umnguphi. Wathi uAlex wathi ngifuna ngizazi ukuthi ngimephi hlukana nami. Wathi ungaphindi ungifonele ungaphindi ungibhalele ama-message ungakhulumi nami bethi uyangi-understand ukuthi ngithini. Wathi uRandall okay wavala ifoni wasala ekhaya u-Alex wayehamba edrive imoto esekhaya. uKelly wayefika ngemoto emzini wakhe ngesikhathi eyopaka ebona kupaka imoto kaTravis ngaphambi komuzi wakhe ngesikhathi uKelly ehle emotweni noTravis ehle emotweni yakhe. uKelly embuza ukuthi uzofunani la ekhaya. Wathi uTravis ngila ngoba uwaphendula ama-phone calls. Wathi uKelly ingoba ngifuna ukukhuluma nawe. Lethi uKelly uhlukana nokulandelana nami. Wathi uTravis Kelly ngeke ngize ngihambe khona umuntu engifuna ukuhlanganisa naye. uTravis wabiza uCallister wayehlele emotweni ngesikhathi ephuma uCallister emotweni kaTravis eze asondela uCallister wafika wameduze kaTravis. uTravis ethi Kelly igama lalo sisi uCallister. uCallister wabingelela uKelly ethi uTravis lo mbonayo ilo zoba unkosikazi wami engizoshada naye. uKelly wabuza kuTravis ukuthi uselahlekelwe ingqondo yini. uKelly ngesikhathi ethethe ethi Travis ungilethele umuntu othandana naye emzini wami. Wathi uTravis Kelly uyazi uCallister ukuthi ngimthanda kanjani nobabili noJustice. Wathi uCallister ngiyazi Kelly futhi ngiyaxolisa ethi ngoba uTravis ubehleze engitshela ngani sesezweni laseHaiti. Wathi uKelly manje lokho kungaphambili noma kungemuva kokuthi nithandane. Wathi uCallister before futhi namanje. Wathi uKelly kanti yini inkinga yakho ngempela Travis? Ethethe uKelly buza kuTravis ukuthi yini inkinga yakho seyahlanya yena ucabanga ukuthi ngizophatheka kanjani mangabe uzongilethela umuntu othandana naye emzini wami. Wathi uKelly angifuni ukunibona la ngicela nihambe. Ethi kuCallister wena-ke angikwazi nokukwazi nje futhi angazi nokuthi ikhanda lakho lithatha kanjani ukuthi uvume ukuthi azakulethela. Ethi into engabe niyayenza ngabe nibuyele emotweni yenu nifase ama-seatbelt niyihlinye ngawo nihambe la. Wasuka lapho uKelly wahamba wabashiya ngenkathi uTravis ethi ucele ungilinde emotweni. Ngenkathi uCallister eseyemotweni uTravis wajaha uKelly ngena endlini kaKelly. uKelly ebuza kuTravis ukuthi ufunani la endlini yakhe. Ngenkathi eqhubeka uKelly ebuza kuTravis ukuthi ucabanga ukuthi yenza yiphi sense lento ukuthi ulethe umuntu othandana naye emzini wami. Ethi uTravis Kelly ngicela ungangiphoxi. Ethi uKelly wena ucabanga ukuthi akukona nokungiphoxa la ukuthi ulethe umuntu ozoshada naye umlethe kumuntu wesifazane obecabanga ukuthi uzoshada naye. Wathi uTravis Kelly angikaze ngikutshela ukuthi ngizoshada nawe. Wathi uKelly ya uqinisile lapho vela ukazi ungitshele futhi ngiyaxolisa ukuthi ibe isilima ngendlela ukuthi ngicabanga ukuthi uyangithanda ukuthi ungaze ungishade. Ethi uKelly futhi angifuni nokuyikhuluma lento phuma endlini yami. Ethi uTravis ngicela ungikhulumise Kelly. Ngesikhathi uTravis asancenga uKelly wangena uJustice emnyango. Angena wajabula uJustice ethi baba usuzabuye. Ngesikhathi bebingelelana uTravis noJustice. uJustice ebuza ukuthi baba ubuhleliphi ngoba kufanele ngabe kade wabuye. Ethi uTravis hayi bengikhona around. Wathi uJustice woza baba uzobona erumini yami ubone nezinto engangikwenzele zona. Wathi uKelly uncenga uJustice ukuthi ngiyakwazi namhlanje. uJustice wancenga uma wakhe ethi kade ngamgcina ubaba. Watshela noTravis ukuthi baba ngiyakucela kade ngakugcina. Wathi uTravis okay angilindela kancane mfana wami ngesikhathi eseya ngasemnyango. uTravis wavela emnyango wamemeza uCallister wamtshela ukuthi ucela athi ukumlinda kancane ngeke athathe isikhathi eside. Wathi uKelly ngiyacabanga Travis ukuthi uyadingeka ukuthi uyibese emotweni yakho nalo yamuntu wakho. Wathi uTravis hayi uthe uzongilinda ngisafuna ukuya erumini kaJustice. Wathi uTravis asambe mfana wami ngikhombisa izinto ongenzele zona erumini yakho. Bahamba uJustice noTravis beshiya uKelly wayesecasukile. Mase siya kadokotela kaAlex wangena udokotela ngesikhathi exolisa kuAlex ukuthi uyazi ukuthi kudala wayeyibhukhile le appointment. Ethi bengithi ngizokuxhumanisa noDr Caldwell. Wathi uAlex ngiprefer wena udokotela wami weminyaka wena. udokotela watshela uAlex ukuthi akalale ngomhlanje. Ethi uAlex awusasho nokuthi ngikhumuke kuqala. Wathi udokotela no uzolala nje kanje sizobona ingane yakhe esesiswini. Wathi uAlex esasenza ngendlela ehlukile kulezi ingane zami zokuqala ngathi eselale ebheka phezulu. udokotela wamtshela-ke semenzisa leyo ultrasound ukuthi nakho kokushaya kwenhliziyo yengane yakho ethi nansi iminwe. Wethuka uAlex ethi iminwe kanjani kuse-early kanje. Wathi udokotela no akukho early sona isikhathi esi-right vele. Wathi uAlex kanjani u6 weeks. Wathi udokotela una 6 weeks una 14 weeks. Wethuka uAlex meze udokotela esho njalo. Wathi udokotela uthuswa yini pho ngoba nengane ebukeka i-right. Wathi uAlex no angithukile ngi-right. Ngesikhathi esehlala uAlex ebuza kudokotela ukuthi unesiqiniseko sokuthi ngino-14 weeks wavuma udokotela. Ethi udokotela kwenziwa yini ucabanga ukuthi una-6 weeks. Wathi uAlex ngenxa yesikhathi okwanqamuka ngaso kuya kuma-period. Wathi udokotela iyenzeka i-possibility yokuthi umuntu okhulelwe abe nakho lokho kopho okuncane. Wathi uAlex ayibe ngingazi wathi ngoba ngisanda kuqala ukuba nama-symptoms
umthombo. Wathi udokotela kuyenzeka nalokho, especially uma usuthola ingane yesithathu. Udokotela wasukuma ngenkathi etshela u-Alex ukuthi ajwayele izinto eziyiliquid ezingamanzi. Wavuma u-Alex wathi udokotela ngizokubona in next 3 weeks. Ethi udokotela siyakubongela nangengane. Wabonga u-Alex wayepretend ukuba happy. Waphuma hamba udokotela wasala u-Alex esehlele ethule ecabanga. Emzini kaKelly uJustice wayekhombisa uTravis izinto amakhele zona ngamaphepha ngesikhathi emncoma uTravis ukuthi zinhle. uKelly wacela ukuyokhuluma noTravis kwenye room. Ethi uKelly uTravis bazobuye babonane noJustice. Ngesikhathi evuma uTravis etshela uJustice ukuthi ngiyabuya mfana wami. Wasukuma uTravis baphuma noKelly endlini kaJustice. Ethi uKelly sekufanele ilazi-ke manje ingane iqiniso. Wathi uTravis ngicela ungamtshele Kelly. Wathi uKelly ngizoyikhohliselana ingane yami ngoba kufanele ilazi iqiniso. Wathi uTravis kulungile uzomtshela iqiniso kodwa hayi manje akakabe isikhathi. Wathi uKelly ngicela ungiphumele ngaloya mnyango njengamanje. Wathi uTravis ngiyazi ukuthi le ndlu ngeke uyi-afford uwedwa. Ethi nami kwakuyinto engangifuna ukukutshela yona. Wathi uTravis ngicela ukukunika lokhu in case mhlawumbe uma usofuna ukuyidayisa indlu. Ethi uKelly angidayisa umuzi wami mina. Ngenkathi ethatha leyo nto ayinika uTravis, uKelly wayidabula emtshela ukuthi Travis angifune imali yakho noma yabazali bakho. Ethi uKelly okunye kufuna ukukhumbula ukuthi nganginomuntu engangithandana naye before ngithandana nawe futhi ngisengaba nomuntu engithandana naye after wena. Ethi makuziwa ngezinto eziphathelene nalomuzi ungayihluphi ngalutho. Ethi makucaca ukuthi kungafanele ngisebenze imisebenzi emibili ukuze ngikhokhele le ndlu ngingakwenza lokho. Wathi uKelly into ongayenza wona ukungiphumela ngomnyango. Ethi uTravis kodwa Kelly ngizama ukulungisa izinto. Wathi uKelly akho zinto oyilungisayo la. Ethi futhi angisoze ngakuxolela ngento oyenzile. Ethi into engabe yayenza ngabe uyophuma ngomnyango nefiance yakhe kulindile emotweni. Wathi uTravis kodwa buka mina Kelly ngiyakuthanda. Wakucasa uKelly washaya uTravis ngempama ethi ungenzelani lento uTravis. Kwaqhamuka uJustice ebuza uma wakho ukuthi kwenzakalani. Wathi uKelly kuJustice akakhululeka akho lutho bebeyikhulumela. uJustice ebuza uma wakho ukuthi uneshow ukuthi uright. Wavuma uKelly ukuthi uright. Wahamba uJustice esephindele ekamereni lakhe. Wathi uKelly phuma endlini yami uphume njengamanje. Wathi uTravis ngeke ngikwazi. Mase sibuyele emzini kaNatalie. uNatalie wakhipha iselfone ngenkathi efonela uJackie lo abasebenza naye. uJackie wayiphendula ifone. Wathi uNatalie Jackie kudala ngifona uyiphendula ngani ifone yasemsebenzini. Wathi uJackie ukuthi usofoneka u25. Wathi uNatalie ubophendula ifone Jackie makungenzeka kufona uMr Kim. Wathi uJackie ngeke azafone ebusuku uMr Kim. Ethi uNatalie uyikhiyile safe. Wathi ngiyokhiya yona njengamanje. Ethi uNatalie ikhiyiwe. Wavuma uJackie ukuthi yayikhiyiwe. Wathi uJackie kuyinkinga ukuthi awuyithembi indodana yakho. Wathi uNatalie kufanele Jackie amazi uMr Kim nerestaurant yakhe. Wathi uJackie kumele ube proud ngoJoey ngoba usebenze kahle namhlanje. Wathi uNatalie mnikeze ifone ngifuna ukukhuluma naye. Ngathi uJackie ebiza uJoey. Ethi uJoey ubani lo? Ethi uJackie ngabuye kube ubani ngaphandle yama wakho. Wayithatha ifone uJoey wayiphendula. Ngathi uNatalie ethi utshela uJoey ukuthi kufanele enze njani. Wathi uJoey ngiyazi ukuthi uthe kufanele ngikhiye bese ngicupha nealarm bese ngivala negas ngenze sure ukuthi ivaliwe. Ethi uJoey ngiyakwazi konke ongitshele khona mama relax. Wathi uNatalie akumele ngirelax ngoba ubusuku bakho bokuqala emsebenzini futhi ukube kuwena wedwa futhi ozobokhiya lapho. Wathi uJoey kodwa usungiphindaphindele kaningi nawe ma kudala ngiyizwela into kade ungitshela yona. Ngicela ukuthi ungithembe this time. Wavuma uNatalie wathi okay. uNatalie watshela uJoey ukuthi akabuyisele ifone kuJackie. uJoey wamnika uJackie. Wathi uNatalie Jackie ngisafonela uLoshini angilethe lapho ngizoyikhiyela mina lapho. Wathi uJackie Natalie kufanele umthembe uJoey uzokhiya ayikho into ezomhlula. Ethi uJackie imali enkulu sengiyivalele kwi-safe la kwithili kusele imali encane engafikile naku$40 relax wena. Wathi uNatalie awuphinde ungibuyisele ifone ngikhulume naye. Wathi uJackie ngeke ngisakwazi-ke manje uzoyenza lento uJoey ngicela umthembe ngesikhathi evale ifone uJackie. Ethi uJoey kuJackie namanje angimazi uma ukuthi wayenza angangithembi. Wathi uJackie mnika isikhathi nawe phela udayisa ama-drugs. Wathi uJoey leyo nto ngayenza 3 years ago ngaboshwa 3 years. Wathi uJackie la ethilini kunoshintsho ozosebenzisa for namhlanje ebusuku nami sengiyahamba ngiyolanda iy'ngane zami bese ngiyolala. Ethi nizobe senivala emva kwesikhathi esingange-hour kusuka manje. Wathi uJackie ungakhohlwa ukuvala igesi nokucupha i-alarm. Wathi uJoey hamba nawe ngoba ususawunda njengoma wami. Wathi uJackie sengiyahamba vele wazongipha ukiss. Wathi uJoey hamba. Wathi uJackie uyabhora ngesikhathi esehamba uJackie. Masisemzini kaBradley u-Alex wayesebhizi nedayari yakhe ebala iy'nsuku ayibe intimate ngazo noRandall noBradley esakhathazwe ukuthi kungenzeka ukuthi le ngane kaRandall ebuka nama-date ney'khathi zama-message ayekade ekhulume ngazo noRandall owayeseve ngoMrs Baxter efonini yakhe. Khona lapho kwaqhamuka uBradley wayezodlula ngakunkosikazi wakhe embuza ukuthi wenzani la ngoba sekulate kanje. Wathi u-Alex ikhona izinto akade ezenza useyiqedile kodwa manje. uBradley ebuza ukuthi uzongifica embhedeni. Wathi u-Alex eyangiyeza manje. Wathi uyahamba uBradley wammisa u-Alex wathi konje sithando sami yayinini leya trip owuphume ngawo nomsebenzi nize nihamba 3 weeks. Wathi uBradley sasihambe 4 months ago. Wathi u-Alex okay ngiyabonga. uBradley wabuza ka-Alex ukuthi ubuzelani. Wathi u-Alex ayikho into ebalulekile ngaleyo ndlela it's just that ubeyibuzela nje. Mase siya emzini ka-Esperanza u-Edward wangena sheshe ebuza
ku-Esperance ukuthi wangifonela ngokushesha okungaka ingane kwenzakaleni ngengane. Wathi wangena u-Edward wafica ama-Escada Brothers egcwele indlu wakhipha isibhamu wabakhomba ngesibhamu. Wathi uJulio Escada ubaba wama-Escada Brothers abehlisa ibhamu. Uzakehlisa ibhamu ama-Escada Brothers watshela u-Edward wathi u-Edward angehlisa isibhamu mina. Wahamba uJulio Escada eya ku-Edward wayemkhombe ngesibhamu. Wathi uJulio ukube angazi ukuthi ngubani abangikhombile ngesibhamu. Wathi futhi ukube bengifuna ukuthi ufe ngabe kuyimanje usemakhazeni njengoba sikhuluma. Wathi uJulio indodana yami uJulius wangitshela ukuthi wamenzani. Wammisa ngemoto yamaphoyisa wamdubula. Wathi u-Edward ngithe uzofunani la? Wathi uJulio ngizwile kuthiwa uthi wamdubulela ukuthi uyamxwayisa. So mina emndenini wami waka-Escada asidubuleli ukuthusa umuntu, sidubulela ukumbulala. Wathi uJulio njengoba ngishilo ukuthi awungazi indodana nanokuthi ngiphila mpiloni ngizokuyeka okwamanje uzofunde futhi uthole ukuthi ngubani. Ethi kodwa lento wayenza ngoba nakho uyiphoyisa ngisho emaphoyiseni ayivumelekile ukuthi umise umuntu bese uyamdubula. Wathi ngalokho ngizozenza igwala ngithi xolisa kwindodana yami njengamanje. Wathi u-Edward angifuni. Wathi u-Esperance wayesekhala uyaxolisa. Wathi mfana wami ngikutshela ukugcina-ke manje xolisa kwindodana yami. Wathi u-Edward ngiyaxolisa. Wasuka uJulio wabiza indodana yakhe uJulius ethi akasondele. Wahamba wasondela uJulius ubaba wakhe wamtshela ukuthi tshela leli phoyisa ukuthi uyaxolisa. Wathi noJulius ngiyaxolisa. Wathi uJulio lento-ke ichaza ukuthi sekuphelile, angifuni ukuphinde ngizwe lutho, sengiyahamba ngesikhathi esehamba. Waphuma uJulio eselandelwa amadodana akhe ama-Escada Brothers. Wasala uJulius watshela u-Edward ukuthi ungamuzwe ekhuluma indaba zokuxolela bese ucabanga ukuthi usoft. Wathi okungenzeka futhi ukuthi usesoft ngenxa yokuguga, kodwa mina ngoba ngime phambi kwakhe angigugile, nalabo bhuti bamahamba nabo abagugile. Ethi uJulius ungakhohlwa into engakutshela yona ukuthi uzofa wena. Wathi u-Edward wathi if uzofa wena kuqala. Wasuka lapho uJulius waphuma naye wahamba. Mase sibuyele eBurger Fast Restaurant, uJoey wayesula amatafula ase-restaurant eselungiselela ukuvala. Wezwa kunokho umuntu emnyango uJoey wamemeza wathi sesivalile, kanti umngane wakhe ememeza uthi imina Joey. Wahamba uJoey seyovulela umngane wakhe. Wahamba wamvulela emnyango wamngenisa emngenisa ngaphakathi kodwa etsheliwe ukuthi angafaka abantu bangaphandle. Ethi manje Joey baqale ngokugadisa izingane manje sebekusebenzisa e-restaurant. Umngane kaJoey wakhipha isanga endlebeni embuza ukuthi singayishaya le joint. Wathi uJoey ngeke ngikwazi. Wathi umngane wakhe phela ngisho ukuthi sibhemile la e-restaurant singabhemela ngaphandle noma sobheme emotweni yami mase sihamba. Wathi uJoey ngendlela uma wakhe amgade ngayo ngayizwe inuka esangena emnyango. Uthi umngane wakhe kanti yini inkinga yakho manje Joey? Wasuthamba kangaka. Ethi ngiyazi ukuthi kwale mali oyenza la incane kabi. Wavuma uJoey ukuthi incane vele $10 per hour. Wathi umngane wakhe phela sibuyele emphantweni senze imali. Wathi uJoey ngikutshelile ukuthi ngisazama ukuyiphatha kahle. Wathi umngane wakhe okay ngize la ukuzokulanda for ukukunika ulift. Wathi uJoey umngane wakhe akamlinde ngaphandle ngoba usakhiya la. Waphuma umngane wakhe ngesikhathi uJoey seyocisha amalight. uJoey wacisha amalight waphuma wahamba engasezenzanga izinto atshela ukuthi azenze ne-alarm engayicuphile. Baphuma bahamba nomngane wakhe sebemotweni kamngane wakhe. Bathe before bangene kwaqhamuka imoto kaLushini, naye wayesegqoke i-uniform yokuphoyisa njengosuku lakhe lokuqala emaphoyiseni. Ememeza uJoey ethi akeze ezogibela uzolanda yena. Wathi uJoey khululeka nginayo ulift. Wathi uLushini cha ngizolanda wena. uJoey buza kuLushini ukuthi uthunywe uma wakhe yini. Wathi uLushini akunandaba ukuthi ngithunywe uNathalie noma cha, woza emotweni wena uzogibela. uJoey wavalelisa umngane wakhe ngesikhathi bexhawulana umngane wakhe kanti amaphoyisa akugada noma usuphumile enejele. Wavalelisa wahamba uJoey seyongena emotweni kaLushini. Yamthatha uJoey imoto kaLushini bahamba ngesikhathi beshiya umngane kaJoey sapakile ngemoto phambi kwase-restaurant. Wayekade ebonile ukuthi uJoey akecupha nge-alarm. Emotweni uLushini ebuza kuJoey ukuthi uzwana kanjani naloya mfana oyinkinga kanje. Wathi uJoey umngane wami. Wathi uLushini ngiya-understand ukuthi umngane wakho kodwa umngane uzokufaka enkingeni kusuke ngayena umngane. Wathi uLushini Joey ngizama ukusiza wena la. Wathi uJoey hlukana nokuzenza ubabu wami ngoba usuyena ubabu wami. Mase siye-Burger Fast Restaurant la ekade uJoey eshiye khona i-alarm engayicuphile. Zayingenela kalula igebengu ngokugqekeza kungakhali i-alarm. Right.
Sterilizer on the beat.